Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Siyazini ukuthi abafundi bangaba abashayeli bamabhanoyi. Lowo msebenzi udinga izifundo ezilandelayo: i-mathematics, i-physical sciences nesingisi. Qaphela-ke, lo msebenzi awuxhaswa yi-NSFAS, kodwa ungaluthola uxhaso uma ngabe unga-aplayela ku-foundation ebizwa ngokuthiwa yiMduduzi Manana Foundation. Kodwa-ke kufanele phela uphase kahle ngoba this is a bursary scheme. Ake siboneke. Namhlanje sizokwenza izifenqo ezintathu. Sizokwenza i-oxymoron, indida nesiqhathaniso. I-oxymoron yisifenqo lapho kusetshenziswa khona amagama amabili ndawonye kodwa abe enomqondo ophikisanayo. Isibonelo, impilo yakhe eyenhlanhla nemikhokha. Amagama amabili anomqondo ophikisanayo kulo musho yilawa alandelayo: inhlanhla nemikhokha. Kwazise imikhokha, amabhadi noma amashwa. Lamagama womabili ayalandelana. Indida yisifenqo esisebenzisa amagama aphikisanayo kodwa angalandelani. Hlukaniswe phakathi ngelinye igama. Isibonelo, impilo yakhe eyenhlanhla kanye nemikhokha. Amagama amabili aphikisanayo yilawa alandelayo: eyenhlanhla, elokuqala lelo, elesibili lithi nemikhokha, kodwa ahlukane phakathi. Ahlukaniswa igama elithi kanye eliyisihlanganiso. Isiqhathaniso yisifenqo lapho kusetshenziswa khona amagama evile kwamabili kodwa lawo magama abe anomqondo ophikisanayo noma oqophisanayo. In my head, when we speak oxymoron, we are talking about two concepts that negate each other, but they follow each other one after the other. In my head again, when we speak indida, the pun, we are speaking of two words or two concepts that negate each other, but they are separated by another word. In my head, for the last time, when we speak of antithesis, noma isiqhathaniso, we are basically speaking about two sentences that negate each other. Yingakho nje kuyisigejana samagama esiphikisanayo, not necessarily two words.